isikhathi esithe uza nje uphelezelwa yinkulumo zombango phakathi kwalabo abaseka amazinyane isilo esingasekho umntwana uMisuzulu nomntwana uSimakade. Nakuba kuthiwa zonke izindlu ezi12 bezikhona, kepha umntwana uThembi, umntwana uThulani nomntwana uThokozane abaseka izinyane uSimakade bebengekho emhlanganweni njengoba bebhale nezincwadi ejivaza lo mhlangano. Ngithuma sengibheka manje sengibhekisisa uthe kusuka ngabona ukuthi cha lo msindo awubhekile endlovukazini ngoba nayo ayiphilanga isikhathi eside. Lo msindo kahle kahle wawubheke kimi ngqo nina besizwe. Izindlu ziphethe ngokukhetha umntwana uMisuzulu njengesilo esizohola lesizwe samaZulu. Following extensive discussions, the royal family resolved as follows. 1. Recognition of His Majesty the King. 1.1. The royal family declares that we recognize His Majesty King Misuzulu kaZwelithini as the present king of the Zulu nation. Nakuba kusekhona imhlambi yalana endlu enkulu, kepha kukhona ithemba ngemizamo yokukhumelana umlotha nemizamo esezingeni likaMengameli yokuthola isombululo. I mean, the very fact that they were invited and they didn't come shows that, you know, there is a conflict. It's now in the hands of the president. Eindaba za SABC nginguvusi Khumalo Ondini.